Asibingelele babukeli bayo iBlack Live TV igama uNonhlanhla Mamelo wakaZondi sikhona ke lana kuyona iBlack Live TV. Please do make sure that you subscribe lona ipage lethu laphana ku-YouTube wenze sure ukuthi uyasifollowisha on all social media platforms. Kanti ke sikhona lana sisho kahle sithi sikhipha izimfihlo. Today ngiyazi ukuthi nizongithanda. Duke on flick nje girl umakoti vibe ngiyangibona kodwa please ungakhohlwa ukuthi ungitshele lapho kwama comments akho ngezansi ukuthi ungibuka kephi ubani nanokuthi uhlala kephi nendawo ukuze uzobona ukuthi obani abangithanda ngempela. Anyway sinaye kubhuti ke la osivakashela ozokhipha imfihlo. Sawona bhuti unjani? Siyaphila dadewethu kunjani? Ngiyaphila nami ubhuti ngabe udabuka kaphi? Ekhaya kusenkandla. Yeah. All right. Iyiphi imfihlo lefisa ukuthi usinabele noma usherele yona namhlanje? Imfihlo ethinta umndeni kakhulu. Ebengitshela ukuthi ngizoze ngife nayo kodwa ngiyabona ukuthi cha akusavumi akuvumi khona ngoba nempilo ikhambe kuyithikameze lapha nalapha. Yeah. Sazise kabanzi what is happening kwenzakalani? Kushuthi ngumntwana oba nebhadi ekuzalweni kwami. Ngazalwa kushuthi ngase ngumba umuntu ontshontshekayo esibhedlela. Okay. Uma ngithola njengoba sengikhulile ngiyathola ukuthi kushuthi umama wangitshontsha ngizothi uma ngoba namanje ngisambiza ngoma owangitshontsha wayekunento ephoqa ukuthi kube khona umntwana ekhaya kanti ubekade enenkinga owakho umntwana omzala esethule. Waseke enzi indlela impilo nganakayenza ukuthi akwazi ukuthi aphume nami esibhedlela mina bese shiya lengane yakhe esithule futhi yahamba nomunye umzali. Manje lento ngiyithola ngumuntu okholwayo. Ngumuntu oyisayoni izayoni ke ziyabona. Kuhamba kulokho kuvela ukuthi cha idala zakho azeneme. Kunomphefumulo okufunayo uyabona. Ngixaye ukuthi ngoba phela ngisekhaya ngi-right yonke into ihamba kahle kwenzakala kanjani lokho. Ngagcina ngiyimuntu oyisukumelayo le ndaba. Uma ngiyisukumela ngiyabona ukuthi vele ekhaya umzali abazali enginabo ubaba bengenankinga. Umama uyashintsha njengesimo sezulu. Kokunye uyangithanda ubona ukuthi cha uyangithanda ngempela. Kokunye kushuthi kube khona lento ethi xhifile. Uyabona? Ngiyabi naso isibindi sokum-approach ngimbuze-ke. Yabo. So gcina ke kuvela ukuthi engathi idala zami aziyangidinga kanje. Gcina sengiyisukumela ngiye kubantu ke ababona ngoba ngumuntu okholelwa kakhulu lezinto zesintu. Uyazazi izayoni phakathi khona abaphathi imithi inyanga abathandazi into kanjalo. Yeah. Hayi ngithola umuntu oyisazi akwazi ukubona ukuthi no kahle wena kuleli khaya ukhulela kilo al correspond nalento mina engiyibona la. Isibongo sakho akusiso leso sibizayo noma leso sisebenzisayo. Ngim-approach ke vele ngiye kumngani waba abazali ekhaya. Ngenhlanhla ngimthola umngani kamama. Asho ukuthi kona kungenza ukuthi khona i-complication eyenzeka lapha nalapha. Hayi ngiyilandelele le ndaba. Ngivele ngithi angiye kungcono esibhedlela straight lapha engazalelwa khona. Ngimbuzile umama wangitshela ukuthi no ngazalelwa endaweni ukuthi ngosuku olukuthi. Uma ngifika khona ngicele wonke ama documents alolu suku lokuthiwa ngazalwa ngalo. Nebala avela ama documents kanti vele kune case eyayivuliwe. Okushuthi lo mzala umama akamnika ingane esithule wabona ukuthi khona ungahambanga kahle. Kwane case evulwayo kwakhishwa nesithombe ke ngoba vele ngizalwe kulesikhathi vele samanje. Kushuthi namafoni bese andile. Kunesithombe sami laphana negama okungalonelele ngilisebenzisayo nesibongo engasona ngisisebenzisayo. Basuggest ukuthi sokwenza ulibofuzo esibhedlela ukuqinisekisa ngoba ngithi mangabe usemncane ngeke uzubonakala ukuthi cha wena lo ngeke ukwazi ukubona ingane ezalwe enosuku olulodwa uyiqhathanise nomuntu oseneminyaka eku-20 something. Angazi ukuthi ngizokwenza kanjani ke mase ngizom-approach kanjani umzali engimshiya ekhaya. Hayi ke ngithole ke ama suggestions ukuthi no
ungathola noma amathe noma unwele or something like that bengingazeve ukuthi libofuzo kudinga inani. Hayi ngintshontshe kontshontshekayo ngithola unwele. Ngiphindele nakho-ke khona lapha bakwazi ukungisiza ngenhlanhla bangisize ngikwazi ukuthola ukuthi no ngempela lo mzali lona akusuye nowami. Right, senginesiqiniseko ngawo lowo nyaka while ngihamba through lezo zinto lezo uma ngingaphosisi kwaku-around sasi-approach uDecember around September or October kanje kushona ubaba engozini yemoto. Ube umuntu oshayelayo amatekisi ashona engozini yemoto. Okay, sidlule kuleyo process leyo ke okuyena umuntu ebengisondelene kakhulu naye ebezizwana kakhulu nakuba bemncinyana ekhaya ngenxa yomsebenzi. Well sengitholile lento angisakhona kuyafika ukuthi ngiyibhadlaze ekhaya walo umndeni usahlangene kodwa ngingabi nawo lawo mandla lawo. Ngaleso sikhathi bengineminyaka bengifunda e-high school ngenza ugrade 10. Angabi nawo so isibindi nje sokubhekana nezinto eziningi. Kodwa lento ilo iyangidla. Ngimcabangela izinto eziningi lo mzali seyidlulile kuyona yonke lezi zinto ebezenzeka. Angisazi ukuthi ngimise kanjani ngiyabona ukuhlukumezeka kuyanda sekunanamagama eziswana ukuthi hayi wena usuyibona ukuthi uhlakaniphe kakhulu usubona ukuthi uyindoda because uyabona ukuthi kunezinto ezithile esengikwazi ukuyidiscover. Yabo nemibuzo engimbuzayo namanje mningi imibuzo engimbuzayo uyabo. Manje ekhaya angithi wonke umuntu wazi ukuthi ngala ekhaya. Imina naye umama kuphela ongazi. Kunezinto eziningi ekumele ukuthi ngizenze imina ngedwa khona ekhaya ngithi njengoba kusho ukuthi lo mama kuyavela ukuthi kahlahle ube nenkinga yenzalo. Uma ngimbuza imibuzo kanjalo uvuka ngolaka. Kodwa ngiyathola engakuthola kubaba ukuthi sewaphuphunyelwa izisu kawu2 okusho ukuthi mina kuphela. Ubaba ke lo sikhuluma ngayo ubaba wakho ngqo noma ubaba oshade nomani ubaba ozwana oshade nomani lo mina engazi ukuthi lo wena wazi ukuthi ubaba wakho. Okay, uyena umuntu ebengikwazi ukuthi nakuba besingabi naso isikhathi esiningi sokuhlala phansi kodwa uyena okwazi ukunika impendulo atshela. So ngijabulela ukuthi kusho ukuthi mina ngedwa owasurvive. Yebo. Kodwa mangibuza lembuzo kumama vele ethi wena utshethe uhlakaniphe kakhulu avela avuye ngolaka anganginika impendulo ecacile. Ekhaya abazi ukuthi imina inkosana, right? Kumele ngenze izinto eziningi ezithinta usiko. Ekhaya kabo la uzalwa khona ngqo ngempela ke. Angilazi lelo khaya. Awulazi. Cha, namanje angilazi. Yebo. Kilo leli khaya engikhuluma ngalo ke. Kumele ngenze izinto eziningi njengenkosana ukushisa kwempopho zonke lezi zinto ezithinta usiko. Kodwa bengiqaphela ukuthi njalo makumele ngenze noma ngifake kunomsebenzi noma ngifake isiphandla sakhona ngiwumuntu obhekana nezinkinga eziningi zokugula yabo nje make nje kwanomcimbi nyana othinta abantu abadala ngiyagula. So nalento ngiyithole esontweni engikhonza kulona naleli sonto umama akalithandi. Ufisa ukuthi ngiphume kulona angazi kusho ukuthi nje ngedlozi ngengilosi nga-attractwa ingilosi yakhona eziyona kanti ngempela izongisebenzela. So lo mama ke sekumele manje ngithola strategy sokuthi ngizom-approacha kanjani. Okay, bengumntwana ngizokusho lokho bengumntwana noba ngingincome kahle kodwa bengingazenza izinto i-peer pressure azange affect bengingaphuzi ngingabhemi. Okay, ngithi ngimthethele isibindi ngizokuthiwa umuntu uthatha isibindi ngotshwala. Ngiphuze ke hayi kungabi nankinga etheni angangithethisi nje kakhulu ngibuza ukuthi engabe indaba bengitshela mhlawumbe uzovuka ngolaka owangishaya because ube umuntu obengishaya kakhulu nangephuthe elincane. Ngiphuze ngingakhona ukukhuluma kodwa ngilo nje ngiphuza utshwala ngicina sengibujwayele. Okay, ngimqungeleke ngelinye ilanga ngimbuze aphike ukuthi angisuka umntwana wakhe. Ngivele ngimtshela ukuthi ngile sibhedlela sokuthi nokuthi ngeke ngikwazi ukusibiza. Ngimtshengise futhi namakhophi because banginika amakhophi aqinisekisa ukuthi angisuka umntwana wakhe. Ngibuza ukuthi bekade engifihlela ekuhlele kungifihlela kuze kube nini. Hayi ke umuntu wakhona
avuke ngolaka athembise nokuthi engangibulala nokungibulala uma ukuthi ngibhutshuza le ndaba. Wangivalela endlini, sasibhala ama-exam. Wangivalela endlini wangikhiyela insuku ey'mbili. Ukudla bengikuthola ngewindi ngingagezi. Okay, ngenza icebo njengengane yomfana. Le ndawo kusemakhaya kwakhiwe ngodaka. Gcina sekungiphoqa ukuthi ngoba ngiyabona ukuthi ngeke ngize ngiphume la. Gcina sekungiphoqa ukuthi ngibhidlize lolu dongo ngisebenzise insimbi eyayikhona endlini. Ngibhidlize lolu dongo ngiphume, hhayi emini ebusuku. Mangiphuma ngihambe ngiyobhaca kubo kamngani. Ngingamtsheli ukuthi kwenzakalani ngoba ngiyabona ukuthi lolu daba lubucayi, uyabo. Ngivele ngosuku olulandelayo ngihambe ngiye kulo mthandazi obese kuyena ebengixhumana naye ngento ey'ningi. Okay. Ngifike ngingasho ukuthi kwenzakalani. Ngicele nje ikhambi engingakwazi ukuthi ngikwazi ukuthi ngimjuqe umuntu. Ngingacacisi ukuthi ngizojuqa bani ngoba uzosuka abuza izinto eziningi. Well, bengimncane namanje ngisamncane kodwa ngalesa sikhathi bengimncane kakhulu. Amangala ukuthi kungani ngifuna izinto ezijule kanjena. Kodwa uyamazi umuntu mangabe ufika nemali. Wena imali uyithathaphi ukwenza zonke lezi zinto? Ekhaya njengoba kade ngishilo ukuthi ubaba angithi ubekade esomatekisi. And bengade ngithathwa njengenkosana. So nakuba like abasiko labantu babhala ama-will phansi yabo. Kodwa njengoba bebantu basemakhaya kodwa izinto eziningi ngayizuza emva kokuba kushona ubaba. Nabangayizuzanga zonke eziningi zakusala kuyena umama. So benginayo imadlana encane ehlezi noma kungathi bihlezi ingena like inyanga nenyanga mhlawumbe. Kodwa ebenginayo ngakwazi ukuthi ngikhona ukuthi ngithenge ngayo lezi zinto engangiyidinga. Because even amatekisi ubaba kade nawo awaphelanga esandleni sami kodwa imadlana ezumuntu nayo bekade ekwazi ukungipha imali. Nami ngikwazi ukusave from even imali esesikoleni mhlawumbe. So ngifike nale mali kulo mthandazi anginike lo muthi kodwa unakho ngingabazi kodwa ngenxa ukuthi ngifike nemali ekuyiyona exactly la idinga ngayifunayo. Ngifika ekhaya ngizehlise. Kuyaphoqa ukuthi manje ngidlala amabhola ami kahle. Ngizehlise kumama ngixolise ngimthembise ukuthi ngeke ngize ngenze lutho. Ngishise le khunjana phambi kwakhe lama documents ebenginawo. Afuna ifoni ngimnike ihlale ngakuyena. Angithi ngicabanga ukuthi wayefuna ukuqinisekisa ukuthi akekho umuntu ngimtshelile mhlawumbe into kanjalo. Abe convinced ukuthi sithilelela amanzi. Yabo. Ngilungisela into zami ke lezi enginikiwe ke. Ngithake ke angazi noma imina ongenzanga kahle yini. Mangithaka ngimenzele okay ube umuntu obezenzela ukukhuluma iqiniso. Kodwa ngikwazi ukuthola indlela ukuthi sesazwana sizama ukukhanda ubungani. Ngisho ethetha ngixolise ngisho ngibona ukuthi uthethela ubala ngoba sengifuna ukuthi angithembe uyabona. Ngimenzeleke lento ngimenzela umbhubhodlo ngifake phakathi ngoba ube umuntu okhonzile yabo. Ngimfale phakathi lo muthi ake kwakuthiwa ngiwuthake. Ngilinde ke lezo nsuku. Phela insuku ezimbili, insuku ezintathu. Okay. Akwenzeki lutho. Ngivele ngiufake wonke ke manje. Ngolunye usuku. Okay. Ebusuku anginaki mina ngishuthi lento enzeke ebusuku because ngabona ekseni umama thi uhlangothi ushawa uhlangothi ni stroke ne shawa uhlangothi umama kushuthi aphazamiseke nasemqondweni uyabona. Okay ngithuke wena inhloso yakho ukuthola lo muthi ukuthi umbulala straight uyabo bese ngiqhubekela ke nokufuna umndeni wami ngempela. Ngicasukile right ukuba nganginesibindi ngangizothatha noma isikhali noma isibhamu. Anginaso isibindi kanti futhi nalezi ikhala anginazo. So ngithi hayi angithole lo poison uzombulala slowly.
hey kwenzeke lokho kwenzekile-ke ufika umndeni sikwazi ukuthi bezame-ke ngazi iy'nyanga lezo ngiyasaba ukumisa kulo muntu mina engikholelwa kuyena bezame kona wonke umuntu kabazama kuyena cha kube inhlanga zimuka nomoya lo muntu ngihlala naye kuphela la ekhaya ngihlala naye kuphela sekuyaphoqa ukuthi anakekele ubani anakekelwe yimina nakumina sekufika ukuyisola angisakwazi ukuqhubeka ngiqeda umsebenzi sekumele ngimnakekele sometimes kube kufika ukuthi angimyeke hayi ukuthi kuke kufike ngiyamyekelela sometimes makuvuke lokho kucasa ukuthi vele lo muntu hayi bekumele ngabe uyakwagoqanyawo manje so kube naleyo nto nje leyo ayi ngigcine sengumuntu okumele naye lo mama umndeni-ke lo khona ubabekazi u-anti ney'ngane-ke nisakhona yebo ezinye zilingana nami yebo ezinye zingaphansi kwami bavele bangihlamuke abasafuni ukufika bebefika kusanda kwenzeka lesimo engathi bayasiza sekumele manje ngimnakelele insuku zonke manje ngiyabona ukuthi ish sekuyinkinga-ke futhi manje ngiyahluleka futhi ngoba oqala umuntu kahle kahle uyisitha kimi ngimbambele neqhubo manje angisafuni sengifuna futhi nokuthi ngihambe la ekhaya straight ngeke ngikwazi ukumshiya yedwa kanjena ngeke ngikwazi ukuvele nginyamalale nje emoyeni kumele okungenani ngibona ukuthi okungcono ngigonyuluke bayithathele bona umthwalo wabo baqhubeke nabakwenzayo ngiyayincoma futhi ekuthenini ngisebenzise ikhubalo ngoba uyabona mhlampe namaphoyisa kuzoba nzima ukuthi angibophe ngoba mosebenzisa isikhali baqiniseke bayatracer ngandlela yabo ke babona ukuthi okay ngempela uyena wamdukula mhlawumbe uyena wamgwaza umuthi awunayi evidence ekangako because ngoba ngawusebenzisa wonke into engizoyenza ngifuna ukugonyuluka kubabekazi ebese ngiyanyamalala mhlawumbe ke ngiqhubeke nokufuna umndeni wami wangempela ngoba nawo ngiyawudinga kakhulu Mucabanga nje ubungawazi umndeni wawo omncane waNtshontsho Sibhedlela ungawuthola kanjani? Ucabanga ukuthi inhlampi izayo lezo zizokusiza? I-option yami vele yokuqala uyena lo muntu ngiyakholelwa kakhulu kuyena Lo baba oyisayoni. yebo inkinga ukuthi lento seyineminyaka ngithi yenzeka esibhedlela the only thing ngayithola information inkinga sisakwazi ukubathola ngefoni ukuthi ngingasizakala kanjani kulokho angazi nala i-address ababeyishile abasekho khona angazi ukuthi nabo basebe give uphile angazi so angazi ngizozama even kwezokuxhumana ngizama ukuthi ngibathole nakikho ukuthi imhlahlo ke ngizama ukuthola ngayizinto lezi zesintu kulabo ababonayo kodwa wona amathemba mancane kodwa ngoba ngomuntu okholwayo ngiyakholela ekuthini kuzolunga. So manje into ofisa ukuyenza ufisa ukwenza njani? Ufisa ukuthi sifonele ubabekazi ukuze ukwazi ukuthi ukhulume naye umchazele ngalolu daba ukuthi wena kahle kahle owenza uma agule ngesimo sokuthi naye nawe ubudiniwa kuNtshontsho Sibhedlela. So because nabo le mfihlo abayazi ngizoqala kule mfihlo bese ngaba ngisaba kulolu daba lokuthi yimina wambeka kulesimo akakusona kodwa ke kuzobe kuphoqa ngizama ukuthi ngimtsheleke nakulokho bekwazi ukuthi nabedele nomuntu wabo because nabo angisabaqondi nabo bangihlamukile ukuthi abasale sebedilela ke nabo no dadwabo. Uma nawe mhlawumbe awusaba ukuthi nawe mhlawumbe bangathola elinye ikhambi elizokwenza ukuthi ugcane nawe usungasaba right. Angithi uyazi ukuthi umuntu uma ebulala umuntu mhlawumbe uyalumba ndlela thizeni umuntu umenza umuntu ukuthi agule ngekhanda nabo abantu bakwazi ukwenza lokho bakuphindisele emuva mhlawumbe awusaba into kanjalo. Into ebengicabanga nje yokuqala beku eyokuboshwa ekuyona into engicabangile le khambi ke ngoba ke nami ngiyalisebenzisa umuthi hayi sengiyovika sekehluka ukuthi awumbi wandawonye
Hayi. Yeah. Okay, into esizoyenza njengamanje sifonela ubabekazi, uyamnabela ngalolu daba, ofisa ukumnabela lona. Then sizwe ukuthi yena ngabe uthini, uyagonyuluka ngendlela ofisa ukugonyuluka ngayo. But ke asazi sizothini. Asike sizame ukuthi simfonele ubabekazi. Yebo, siyabonga. Yebo sanibona ma. Ninjani ntombazane? Siyaphila ma, unjani? Ngikhona. Ngiyakhulumeka ma la ukhona. Ngiyakhulumeka ntombi, ukuthi-ke ngibe emgaqweni kunomoya. Uyangizwa ma? Okay, ngiyazwakala ma. Umoya inkinga. Okay. Ma ukhuluma no Mamelo wakaZondi sikwi Black Life TV. Sike sisohlelweni esithi khona sikhipha imfihlo siza abantu ukuthi mhlambe umuntu eze kuthina uma enemfihlo afisa ukuyidalula mase siyamsiza aqonde lo muntu ukuze amtshele imfihlo. So lana sinondodana ingane kadadewenu efisa ukuthi ikhiphe imfihlo. So khona imfihlo afisa ukudlulisela yona. Angithi uyamazi umfana lo kadadewenu. Ngiyamazi upheka kwakhe. Okay, ngicela ukuthi ke nje ngimnikeze ma akudlulisela imfihlo. Hey, umuntu angizovuka ushukela noma hawe ma lomnika umfana ngizuthini. Okay. Mamncane, Unjani ntombazane? siyaphila kunjani? Siyaphila mfana wami. Yebo. Cha, ngiyaxolisa kakhulu ema, kodwa kunodaba la bengifisa ukudlulisela lona. Yeah. Ngilalela mfana. Yebo, ngicabanga ukuthi uma njengobazi ukuthi uyena kuphela umuntu osondelene nathi lapha ekhaya. Ngicabanga ukuthi uyena kuphela ongangizwa kulolu daba. Yeah. No, ebengifisa ukudlulisela kona ma ukuthi uma ekhaya udadewenu kunemfihlo enkulu akade enayo emndenini. Anayo. Yebo. Awu kabe waphinga yini? Kabe waphinga yini uSisi? Cha ma, ngicela ukuthi ungilalele. Kahle kahle mina angisiyona ingane yakhe. Kahle kahle angisiyena wakuloya muzi. Hayibo. Uthini mina kanjani ngoba phela uzalelwe phambi kwami mina wena. Imina futhi engangikulandile esibhedlela. Yebo, bengicela ukuthi uma ngizwe. Ngiqeda kuthola ukuthi noma ngathi ngiqeda kuthola sekunenyanga nyana ngithola emva ukuba kushona ubaba ukuthi angisuyena wakuloya muzi. Hayibo. Ngabe sengiqinisekisa ke esibhedlela nangempela ngathola ukuthi akunjalo. Ngibe sengimconfronta. Yebo, ngibe sengimconfronta kumama nangempela waqinisekisa lokho ukuthi akunjalo. Kodwa ke ngambona ukuthi akaneme sidalo. Manje ke senginesifiso sokuthi ngifuna umndeni wami wangempela. Ngikutshelela lokhu. Yebo, ngikutshelela lokhu ngoba sengizohamba ekhaya and uyazi ke na ukuthi umama ugadwe yimina. Hayi ngiyaphuma. Kanti ke futhi njengoba ekulesimo akusona ngiyaxolisa ukusho lokho kodwa njengoba ekulesimo akusona isandla sami. Hayi awukwazi. Angiyiqhenyi ngengakwenza kodwa ngibona ukuthi lolu suku ilona bekumele ngikubikele ngalo ukuthi imina owenza ukuthi abe kulesi simo akuso njengamanje. Ngakho manje sengiyahlu. Yeah. Ngamyela enyangeni yanginika hayi kanti ke angisesiyo ingane kadadewenu manje kodwa ke angikho lapho ema so bengicela ukuthi
nikwazi ukuthi nimnakekele njengoba ngihamba. Nakubina usawumzali uyohlezi umzali futhi ngiyohlezi nginihlonipha kakhulu kodwa sekufika isikhathi sokuthi nami nginishiye kulomndeni ngiyofuna umndeni wami ngempela. Angikwazi ukuzizwa lento oyishoyo mfana wami. Akukho ke. Uwe lestambu uzosiza mfana. Awukwazi phela ukwenza kanje kudadewethu uma uyahamba umshini la. Angifoneleke kona ukuthi siqale phansi indaba siyiqophisane benginibikela ngesinqumo esengisithathile sengiphumile kubeni Ngicela sihlele ukuthi sibonane le ndaba sikhuluma umlomo nomlomo. Owazithi ngiyavuma vele masowusho kanjena vele ngenze ngiyeka talento kodwa ngicela ukufana ngaphambi kokuba uhambe esibonana umlomo sikhuluma umlomo nomlomo. yebo icebo elihle lelo. Phela le ndaba. Kodwa bengizomcela umamncane ukuthi angaqala ubikele umndeni nje ukuthi sihlangane nje ngicela ukuthi sihlangane mina nawe kuphela ungaqala ubikele umndeni. Hayi singahlela nje. Sasa lokukuqala. Shonile manje langa fanele sisasa lokukuqala. Hayi akunankinga mawukuthi ngisazobheka ukuthi ngimi kanjani kwakusasa mangakhona kusasa kuzoba phambi kwakusasa. Kudala namhlanje. Ngiyaxolisa kakhulu. Kulungile-ke sizokhuluma. Hayi ngiyakuzwa wemfana. Yeah. So uzizwa unjani kusukhulumile noma? Ngikhulekile kona kodwa ngithukile nginovalo kakhulu indlela reacta ngakhona futhi uyabaza abantu besifazane njengoba ngithe nje angawubikela umndeni uzobikela umndeni ngiyasaba nokuya uzobikela umndeni ngifike lapha nanti mhlawumbe sengiboshelwa amanqine enyathi. Angazi ngithathe isiphi isinqumo kwamanje. Uma ngathiwa mhlawumbe ngingadinga ukuphelezelwa because ngiyabazi ukuthi babantu abanjani. Mhlambe ke nathi soke sikuphelezele siyona iBlack Live TV noma mhlambe ke soke sibone sithola upart 2 wale ndaba sibone ukuthi mhlambe izigcina isifikaphi. Mhlambe ngingathokoza kakhulu ngoba ngiyasaba. Uyasaba kakhulu. Hayi ke babukeli besenizwele ukuthi iyona ke imfihlo yethu yanamhlanje le besiniphathele yona esithemba ukuthi ngokuzayo nizobona upart 2 esewubikela umndeni eseconfess umndeni wonke usukhona sike siza ukuthi ke nabo bazokuthatha kanjani lokho. See you next time. Please do not forget to subscribe on our YouTube channel. It's the Black Live TV.